Absolutely dumelanga namaster lochani ndimadekwana ethada siyathemba abantu bajabule zonke indawo lasifinyela khona ke umsakazo wethu ehlukahlukene KwaZulu-Natal igama lo hlelo kznhealthcare.gov.za olethula untokozo kwamaphisa. Uyakwazi ukuthi ungene lapha ku Facebook page yethu yomnyango okubhalile lapha sizokwathi bese siyakusebenzisa futhi khona la uhlelo lakho lifinyela kamnandi ngemsakazo ehlukahlukene emphakathi la KwaZulu-Natal umnyango wezempilo sikulethela ke ukuphathwa okuphezulu komnyango njengoba sikulethela ungqongqoshe namhlanje kuyena okuzokwazi uyitike ngayo namhlanje ke akuhambe yedwa ungqongqoshe uniphathele uncweti ingcwepheshe udokotela ngifuna ukumchaza kahle ke mayise sekufika isikhathi sakhe sokukhuluma ngoba bengiqala ukuzwa ukuthi kuthiwa khona umuntu emhlabeni okwazi ukuhlinza umqondo bese ukhipha ufaka iomo awashe enze zonke izinto lezi la emqondweni kodwa uzothi mase sifike kuyena asichazele kahle ukuthi ke yini lento le ayenzayo ungqongqoshe ungicorrecte kaningi ke mangilisho leli gama ngoba ilamagama lapha emedunse saswasha thina ngendlela ehlukahlukene senzela ukungakhohlwa ispelling kodwa ke siwashe passage lapha emedunse kodwa ke njengoba ngishilo ke bakwethu uhlelo luthola kahle kakhulu lapha ku 1KZN TV njalo ngemgqibelo kusola ngo2:30 bese sithola kuyiVuma FM ngo10 o'clock ngamasonto bese ke usithola nakhona la ku Facebook page yethu yomnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health. Khumbuzisa nje abalaleli emakhaya kusukela nje ngoFebruary engqongqoshe kuze kube manje njengoba ku March ezeyophela kuyaqhubeka ukubalwa kwabantu ikhona ke into enokungiphatha kabi ngoba angikabalwa ngilokhu ngiyabheka ngekhaya ngifike ngilinde angingisho endaweni lezi zokujabulisa ngilinda abantu ababalayo kulezi insuku kodwa ke akafike umuntu ngizezwe kuthiwa bazofika ekhaya nasemsebenzini angidojadoji ngenze ukuthi befike bengibale hayi akekho kodwa sangibalile kodwa ke kuyaqhubeka ukubalwa kwabantu KwaZulu-Natal ukuhlelo ke ekuthwalekelela kakhulu mase kwabiwa imali ngiyazi uke walichaza before ukubaleka kwalo sila mhlambe yosiza ukuthi ngikunike ithuba lokubingelela bese ubathi fadla nangakho ukubaleka kwalo nje uhlelo lokubalwa kwabantu. Siyabingelela Ntokozo emakhaya sibingelele kuwe sibingelele kudadewethu esinaye la e-studio namhlanje i-studio sikaNtokozo ke siba semgwaqeni so noma ngabe kuphi lapha esikhona sinawe sine camera sise studio sibingelela kubo bonke abasilalele sibingelele nalabo abasilandela kuma social media platforms ethu sithi sanibonani siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi siyazi ukuthi uma ngabe bekungenina ngaba sikwazi ukuthi siqhubeke nohlelo lwethu namhlanje. Ntokozo ukhuluma ngodaba olubaluleke kakhulu nolu serious lokubalwa lolu esithi census sasike salichaza ke emavikini aphelile ukuthi umuntu nomuntu ohlala eSouth Africa unayo responsibility yokuthi avume ukuthi abalwe ngoba kuyasiza lokho ekutheni uhulumeni kazwelonke uma esekhipha imali akwazi ukuthi indawo nendawo inabantu abangakanani as a result akwazi ukubona ukuthi imalini engadingeka for ukuthuthuka uma ngabe ke abantu bakithi bengavumi ukuthi babalwe kusho ukuthi sigcina njenge province sibalwa njengabantu neprovince enabantu abancane ebese okusho ukuthi nemali esitholayo ukuze sikwazi ukuthi si-implemente izinto zokuthuthukisa umphakathi ukwakha ama-crash ukwakha ama-clinic ukulungisa izibhedlela ukulungisa imigwaqo kuya ngokuthi uma sibalwa sitholakale sibaningi kangakanani so uma singeza ukubaleka ke kubonakala sengathi sibancane kusho ukuthi nemali esitholayo izolingana nalabo bantu kanti ingoba nje mhlamba abantu banqinile ukuthi babaleke siyacela ke impela ukuthi abantu ababalwe mhlambe enye into esingayenza Ntokozo ngoba sinalo lolu hlelo ngeviki elizayo singawuthola nje 10 minutes siba invite abantu bakwa census kwi province bazosichazela ukuthi ukubalwa kuphela nini ngike ngezwa ke ukuthi babethe kuzophelwa ekupheleni kukaMarch angazi ke noma sebeke bacabanga yini ukuthi baku-extende lokho ngiyazi ukuthi kungenzeka it's an option abayibukayo so ngeviki elizayo mhlamba sibameme bazokhuluma nje nathi 5 to 10 minutes so that uma sikwazi ukuthi kunemibuzo edingekayo abantu bakwazi ukuthi bayiphendulele nabo directly ngoba abantu laba okudinga sibambisane kakhulu nabo ukuze sikwazi ukuthi sikuthuthuke general as a province. Absolutely ngiyathemba ukuthi abantu bayitholele ngempela emakhaya ukuthi kubaleke ngani ukuthi ke siba abantu ababaliwe ngiyakhumbula ukuthi ke isifundazwe sasilida eminyakeni edlule sasithola imali enkulu kunazo zonke yayisiba khona lento ukuthi hayi abantu bakwaZulu-Natal sebenciphile bancane okungenzeka ukuthi yageja la ekubaleni in fact nje ngesensus yokugcina Ntokozo impela sibalekanga sisonke siyabantu bakwaZulu-Natal ingakho kwagcina sekuthiwa abantu abaningi bahlele eGoli noma uma kubalwa kwatholakala abantu bebaningi eGoli kunala kwaZulu-Natal sase sesiba yiprovince yesibili ubukhulu ngesize kodwa siyazi thina
ukuthi phela abantu abaningi bala emakhaya abantu abaningi bala eprovincini yaKwaZulu Natal therefore inkinga nje kwaba ukuthi asibalekanga sonke abanye abantu kwabethi nakufika abantu bakaSensasi bezobala babaxosha abanye bathi nakufika abantu bakaSensasi bezobala bavele babaleke badle phansi cha abakaSensasi abezi namaphoyisa abezi nodokotela abezi nonesi bazobala nje amakhanda khona kuphela ukuze sikwazi ukuthi sithole imali eyanele neyokuthuthukisa kodwa manje mathi ke mhlambe masingenza nje lento ukuthi sizama ukuphindeka kabili sixoxe nabo laba besibale kabili into engacisheze sizoboshwa ilapho amaphoyisa azofika khona uma ngabe sesakha abantu abaningi kunalabo esinabo no uhlelo lakho ke healthchat.gov.za uhlelo lakho lomnyango wezempilo KwaZulu Natal esikulethela khona bukhoma namhlanje siphambi kwesibhedlela iEddington Hospital okuyisona engicanisele sesibili isibhedlela othi mawuphakathi nje ugula uyibukela ulwandle bese uyasinda sikhona nesinye seShepstone nakhona uthi mawuhleli ubuka ulwandle usinde iEddington ke esinye sayibhedlela la othi mawuhleli ubuka ulwandle bathi seThekwini ke likaBhanana eGagasini ikhona ke eGoli bathi ubona amagagasi egcuma bethi mara bathi ke mara ke nathi sikhona ke lapha bukala ulwandle namhlanje yonke into ihamba kahle nemanagement yesibhedlela ikhona nje kuhamba isikhathi bethi ukuthi ishalamuzi la beTV bayiveza ngoba ibalekile lento yokuba yicelebrity njengami uvela vele kuTV now and then ukhona ke nodokotela Dlangisa naye sizothi umbingelela umphathi wesibhedlela lesi sibhedlela esikhulu asisincane esibhedlela isona I few ibhedlela zethe inama lift uthothi nje kune first floor ne second floor ne third ne fourth kuze kuyosithela kuyasithela kusithela phezulu ugitshelwe lift mawuya emsebenzini thina ke esinezingane ezithanda ukudlala ngqongqoshe manje sicela ukudlala ama games hambise ingane emoli kibeze ilift ingane uzehlise kibeze itebhisi qedile kushibhe kakhulu sifike ekhaya ikhathele absolutely angithi khona enye insizwa yakamkhize efike lapha emoli yabonakala ihleka kakhulu yehla kwi-lift fa uthi wajabulanga kansizwa uthi sengehlila ngikhokhanga ngishisela Kabazela nakukhulula ngawe Kabazela hayi ke cha ngale kokuchitha isikhathi asigijime singene phakathi ohlelweni ngqongqoshe sesikubingelele ngempela siyabonga kakhulu ukuthi ngempela uhlale usipha ithuba siwumphakathi kaZulu Natal ukuthi ukwazi ukuza kuthina ngeinhlelo zomnyango nangengqinamba nje esibhekana nazo siyabantu emphakathini kodwa leli viki esiphuma kulo ngqongqoshe beliviki elisindayo ngoba sibona igameko eziningi ezishisa ibunzi nezigameko ebeyithanda ukuthusa ikakhulukazi zenzeka lapha ya ezikhungweni zethu sibonile lapha ya endaweni yase Olundi emahlabathini kube nezigameko lapha kwesinye sezibhedlela zethu St Francis esizwayo namanje ukuthi ke abantu basagcwele umgwaqo namanje ngenxa yezinye zezinto engithemba ukuthi ungqongqoshe uzosichazela ngazo la namhlanje ukuze abantu bengalokhu bezwa mhlambe ngamahebezi athile nalapha ya eNewcastle sibonile futhi emadadeni esibhedlela kuba nokungenelela okuthile kwezinye zezinhlaka othola ukuthi izinhlaka mhlambe engamele ngabe ziyangenelela ekuphathweni kwesifundazwe abantu mhlambe angazi makulekho ukunderstand ukuthi mangolunye uhlaka ngikwazi ukungenela kunye kodwa uzosichazela mhlambe nakhona masiya lapha mhlambe siqale ngayo le yase St Francis abantu lapha kuthiwa bagcwele umgaqo namhlanje kuthiwa emabesho ke ngoba sizwa bethi bathi bezwe kuthiwa wena ngqongqoshe usuvale isibhedlela base bethi ke abagcini ngokuzwa kuthiwa usuvale isibhedlela kuyadida ke ngqongqoshe wabathi usuzivalile kodwa bese bethi futhi banomuntu ongaphakathi obatshelayo ukuthi ayikho management bese ngidideka ukuthi usekhona kanjani osebenza ngaphakathi mawusibhedlela sesivaliwe mina ke ngifisa ukubabuzela nje abantu ngqongqoshe usuzivalile nisibhedlela uzosivala yini kwenzakalani lapha eSt Francis Ntokozo asiqale ngokuthi it's very unfortunate ukuthi oza kwethu esleader nabo at a level political kakhulukazi eZululand naSolundi through local municipality ne district municipality uma kuba nezinkinga ababona ngathi zikhona esibhedlela abakhulumanga nathi njengomnyango because njengabasa ama spheres ahlukene kahulumeni sine responsibility yokuleader lapha esikhethwe khona umeya waseZululand uleader eZululand ngokamasipala umeya waSolundi uleader eUlundi ngokamasipala akanayo imandate akanayo responsibility yokungenelela lapha ekusebenza khona i-provincial administration
population. Now sibabona ke kuyibona abasebenzisa ipolitiki kakhulukazi ukugaya nokugovuza umphakathi wasoLundi nase St Francis. Now it's unfortunate ngoba bayangenelela entweni okungasiwa umsebenzi wabo futhi bangenelela ukuze bagene bona politically. Sizobacela ukuthi bakiyeke lokho ngoba we are not going to tolerate abantu who have decided to utilize ispace okungasise sabo ngoba befuna ukuba relevant politically basebenzise ama challenges abangawa understand nabangawazi. Uma ngabe umeya une worry noma une concern ngokuthi isibhedlela sisebenza kanjani, bonke omeya baba nazo inkinga and bonke omeya bayazi ukuthi ioffice likaNgqongqoshe libuphi. Kodwa futhi uma ngabe nibona ukuthi uNgqongqoshe akayena umuntu okhulumisekayo, ioffice likaNdunankulu likhona. So uma ngabe ke umeya nenkinga kufanele ngabe ulandela lezo inhlaka because indlelaekusetshenzwa ngayo kahulumeni leyo. So laba bangena bagovuza umphakathi kuyakutshela lokho ukuthi kunenhlese yepolitiki ngoba befuna ukuthi kwenzeke into ethize. So siyabacela ke oza kwethu ukuthi cha uma befuna ukupolitika abapolitiki emgwaqweni kodwa baziyeke izikhungo zikahulumeni ngoba le izikhungo zikahulumeni esokusiza umphakathi hayi zokuthi bona babe popular eindaweni abalida kuzona. Angidluleke kodwa kulokho ngichaze leyo ukuthi siyazivala yini isibhedlela. Ntokozo sine program esibiza ngokuthi i-rationalization yama facilities ethu. I-rationalization ukuzama ukuhlanganisa indlela izibhedlela ezisebenza ngayo ikakhulukazi izibhedlela ezisondelene noma sibuka ukuthi isibhedlela nesibhedlela siyakwazi yini ukusebenzisa ama services onke. Uma ngabe singakwazi ukuletha ama services onke emphakathini senza kanjani ukuthi lokho kube ngcono. Now uhlelo lolo lungaqalanga sekukhona mina uhlelo laqala ngo2013 ngoba kwabonakala ukuthi ekwazinye zezibhedlela kuba khona imanagement igcwala but ungabi nestaff sigcwale ngoba imali ayisekho but ungakwazi futhi ukuthi usebenzise imbhede yonke so unestaff semanagement esiphelele but si manager onesi odokotela abaklinayo amaphotha about 30%. Bese uba nesinye isibhedlela esi10 kilometers away esine management egcwele naso futhi sibe sine staff esingaphelele. So sathatha isinqumo ke sokuthi ngoba sinayo imali kahle yokuthi siqashe wonke umuntu asizame phela ukubona ukuthi indawo ezisondelene yini singathathi imanagement eyodwa ikwazi ukuthi simanage. Uma ngabe sikhuluma ngo10 kilometers Ntokozo sikhuluma ngedistance yokuthi uma ngabe uhamba ngemoto 5 minutes loyo akusiyo ngisho 5 minutes. Uma ngabe uhamba ngemoto kungayinkinga ke nangabe uzohamba ngeenyawo mhlambe uyawuthatha 30 minutes noma 45 minutes ukuze usuke kwesinye isibhedlela uye kwesinye. Now iSt Francis as isibhedlela iwu10 kilometers away from Inkonjeni Hospital. Ayenzi isense financially ukuthi sibe no CEO ozoba la eSt Francis phinde sibe no CEO osenkonjeni sibe no finance manager sibe no medical manager sibe no clinical manager only 10 kilometers away. So sathatha isinqumo ke sokuthi cha lesibhedlela sisenza i-complex hayi ukuthi isibhedlela siyasivala sisenza i-complex ezoba ne-management eyodwa one CEO managing ama facilities omabili one medical manager one clinical manager one nursing manager abazokwenza sure ukuthi enkonjeni nase St Francis ama services ayaba khona ngendlela efanayo. So asisivali isibhedlela si rationalize noma silungisa indlela esikusebenzisa ngayo. In other words uma ngabe uCEO esekhona bayasithatha isinqumo ukuthi iOPD izoba kuphi nendawo iOPD lapho esifikela khona okungenzeka bazothi uma ngabe ufika uze enkonjeni esibhedlela uzofikela eSt Francis as a facility bese ke kubukeka ukuthi ugula nani nangabe udinga odokotela abengqondo sikumikisa le enkonjeni sikhambise khona uzokwazi ukuthi operate uma ngabe unesigulo nje somkhuhlane nani siyakulalisa la enkonjeni. So it's a process esetshenzwayo izoqhubeka isebenze. Ngeke ke sisivale Ntokozo isibhedlela sase St Francis because ngesikhathi seCovid-19 yithina esathatha isinqumo sokuthi siyazivuselela. Lesa sibhedlela sinembhede emisha esiyakhe ngesikhathi sika COVID sinama siyi state of the art ukungena phakathi ngathi private hospital. So sizosivalelana isibhedlela esesirenovate kungakapheli ngisho unyaka. So kuyakutshela ke lokho ukuthi kukhona umuntu okhuluma into enenhlese yepolitiki
and akulona iqiniso ukuthi asikaze siwukhulumisa umphakathi Yeah. iprocess yoku-engage yenzeka yonke Yes. kwakhulunyiswa umphakathi kwakhulunyiswa abaholi ngaleso sikhathi Yes. kwakhulunyiswa ngisho abasebenzi bendawo because awukwazi ukuvela udecide ukuthi umsebenzi uyamsusa la umsa la ungaxoxanga ne-organize labor into esayenza ke sonke leso sikhathi Absolutely. inkinga ke manje ukuthi kushuthi sekukhona abaholi abasha sebefuna ukubonakala ukuthi hayi njengoba Ba- khona relevant. thina sizange si-consult kanti cha Absolutely. bonke abantu ba-consult and asisivali isibhedlela Kanti nayo lento yesingisi ngqongqoshe lamagama complex kukhona abantu abuya abadide uthola umuntu uyamthemba impela nje ushawa ucomplex ucomplex usewuchaze kahle ungqongqoshe nambunakho ungidida kanti phela ukube babesibuzile nathi ngabe sabachazela Ukubachazela, ukuthi akusiko complex ukuvala. ukuthi basuke bahamba bathatha abantu babafaka emgwaqweni Absolutely. manje ake bayithola incazelo besemgwaqweni cha bakwethu ke ngingasho ke kusho ukuthi ke umphakathi wase San Francisco uthi amaphaphu phansi ungqongqoshe useyichazile into asikho isibhedlela esivalwayo ayikho isenta kulawa u2 engenayo imanagement useyichazile futhi ukuthi ke izosebenza kanjani yakhona kodwa isicelo siyavela sokuthi ke abepolitika ke beqhele ukuze idepartment ikwazi ukuhamba igxathulayo ihambe indawo yayo mhlambe usekuyo nje le ngqongqoshe ngoba nakhona lapha emadadeni sibone isimo esithi asicishe sifana abantu basemadadeni bazoyibuza ukuthi thina ngapha kuthina kwenzakaleni ngiyacela mhlambe nawo ungqongqoshe ayichaze futhi neyakhona uyabona yasemadadeni igasula ukudlula le yasolundi ngoba uma ngabe sisebenza thina esibhedlela kukhona izinto esingakwazi ukuzenzela zona akithi thina umsebenzi wethu esibhedlela ukusave impilo zabantu okusho ukuthi sidinga udokotela sidinga unesi sidinga umuntu ozoklina phakathi sidinga umuntu ozokwazi ukuthi aphushe iguli sidinga umuntu ozosenzela ukudla but uma sekuthiwa kukhona into ezakhiwayo nento ezilungiswayo asikwazi ukuzenzela lezo zinto so uhulumeni uneprocess ke yokuthi cha akufuneka ikhampani ethize ezolungisa la uma kulungiswa kulungiselwa phana so kukhona enye ikhampani ke esebenzayo ngaphakathi kwesibhedlela iyasilungisela into ezithize siyilungisayo lapha esibhedlela leyo nkampani ibisiphuma and uma sekufakwa ikhampani entsha kwase kubonakala ukuthi laba kade besebenzela lenye ikhampani abasaqashwa ile khampani entsha uyayizwa into engichazayo ukuthi akusisi isibhedlela esiqasha abantu ikhampani ezolungisa izinto ezithize esibhedlela so abantu akade beqashwe leya khampani ibona abaphatheke kabi abagcine bethi banenkinga and uDeputy Mayor waseNewcastle ekakhulukazi wayesebaphoqa noma esebenza nabo ukuthi akuyovalwa igate ukuze abantu abagulayo abantu asebesondela ukuthi bashone bangakwazi ukungena esibhedlela manje irresponsible leyo nto ukuthi uzoba nomholi opolitical okhethwa abantu but kube uyena ohamba phambili ekuthena abantu ababulawa okokuqala nje ngifuna ukuchaza ebantwini baseNewcastle ukuthi uhulumeni weprovince awunawo amandla ekuqasheni abantu abama-contractors because thina siqasha i-contract ukuthi izokwakha i-contractor iza nabantu bayo asinayo inkinga uma ngabe abantu besicela ukuthi cha sicela nibambisane nathi ukuthi usesiqoshile lona anisikhulumele mhlambe singakwazi ukungenelela lo kodwa sikwazi ukumtshela umuntu ukuthi aqashe bani so uma ngabe umuntu esebaqashile abantu bangezwana wayeseyabaxosha futhi asinawo amandla okungenelela ingakho kunento efana noma kunenkantolo ebizwa ngokuthi CCMA lapha abasebenzi abangaphathekile kahle khona okufuna baye khona but esingeke sikuvume ukuthi osopolitiki kube yibona abahamba phambili ekutheni abantu abangakwazi ukuthola iservice uyabona nje ngeviki eliphelile Ntokozo ngifonelwe inqwaba yabantu bethi simile esangweni simile siyafuna ukungena bakhona nangale sibhedlela basilindile bathi sivimbo abantu nje singabazi ukuthi bawobani ubugebengu ke lobo and we are not going to tolerate it ngizwile kuthiwa umeya wakhona no speaker bagcina sebengena ngendluzula lapha emadadeni esibhedlela bethi befuna ukuyohlangana nemanagement hayi leyo ke ayikho acceptable and ngeke size siyimele ngoba nabo uma singena kweyabi boardroom asingeni ngaleyo ndlela so nabo siyabacela ukuthi cha abawulandele umgomo uma kunenkinga ekhona uyabona ke ngiuchampion waseNewcastle Absolutely. so uma ngabe ngempela kunenkinga ekhona eMajuba district akufanele kube nzima ukuthi abaholi bakhona bakwazi ukuthi bakhulume nami but uma benza ubugebengu sizobabopha ngoba phela ukuvimba abantu ukuthi bangene esibhedlela kusho ukuthi wena uthi abantu abashone bangayitholi iservice
So umuntu ozokwenza leyo nto we are taking a zero tolerance attitude towards that ngoba ngeke abantu bakithi badlule emhlabeni ngenxa yokuthi khona abantu abafuna ukuzibona sebaziwa bepopular ukudlula abanye. Hey ngiyajabula ngoba ukwayichaza nale spheres of governance ukuthi ikhona le local umuntu akabambelani kwekhona ayiyeke le ngapha kwi province. Ziningi inkinga ekhona ku local government. Ziningi inkinga ekhona kwa district okufuna ngabe bafocusele idolobha belishanyela idolobha lapho bona umsebenzi. Bese ke nasekufika iDDM siyabambisana ngoba uma sesikwi DDM sesihleli phansi etafuleni siyazi ukuthi wena umsebenzi wakho uhamba ufika la mina wami ufika la kodwa sibambisana kanjani awukwazi ukuvela ungene nje kwisphere ongangeni kusona umthetho ongakuvumeli neconstitution eshoyo ukuthi wena usebenza uhamba ufikele. Yes hayi cha phela umnyazi uthi manje ngisodolophi konke okusedolobheni okwami. Absolutely cha ngiyajabula ke ngoba usuyichaze kahle ngeke nginothise ke ma ukuthi mawukuthi abantu abasebenza eminyangweni abenzi kahle bahlukumeza ama patients you come strong usho ukuthi bakwethu abahloniphe abantu abamisa ukuhlukumeza ama patients but ke in this case leya la kwamashu sibonile ke sekuya ibona manje umphakathi ohlukumeza abasebenzi ungathini mhlawumbe umlayezo ongawudlulisa nakona umphakathi ukuthi phela ukuhloniphana kuyi two way street akwazi ukuthi sizothi makuthi abasebenzi abasuke behlukumezile siqinisa isandla kodwa mase kushawa bona futhi abasebenzi bethu bese siphinde siba abantu kungathini mhlawumbe ke ukuphawula kaNgqongqoshe lapho. Ntokozo siyacela emphakathini kakhulukazi ukuthi abasebenzi bezempilo basuke bekhona bezosiza thina basuke bekhona bezokwenza ukuthi impilo zethu zihlengeke. So kubalekile and siyabaphoqa abasebenzi ukuthi abawuhloniphe umphakathi but siyacela ukuthi nomphakathi awubahloniphe abasebenzi ngoba ayikho indlela yokuthi singasebenza ndawonye singahloniphani bayadingana umphakathi uyabadinga abasebenzi bezempilo bayawudinga umphakathi so siyacela emphakathini ukuthi ngempela sibambisane ubugebengu singabuvumeli ukuthi bungene kuma facilities ethu ngoba iyona ndawo esiphephela kuyona sonke uyabona nje sonke la uma sigula noma ngabe unemali engakanani ugcina usesibhedlela uma ngabe ugula so wonke umuntu uyasidinga isibhedlela wonke umuntu uyayidinga iclinic ingakho sigcine sivumelene nabaholi ngoba uyabona ke nabangabaholi baseThekwini amakhansela aseyeza abizwe umnyango wezempilo uthi umnyango wezempilo sicabanga ukuthi kufuna sibambisane kulolu daba lase CAC wozani sixoxe bafika nangempela kwaxoxwa kuzoba nama processes ayemphakathini so kubalekile ukuthi sikwenze lokho but ngiyafisa nanokusho ukuthi laba fowethu nodade wethu esibaqashile as ama security companies ufuna wenza umsebenzi wawo ngoba angiyi-understand into yokuthi umuntu ungena kanjani esibhedlela esiyi-CHC ephethe ummese sinabantu esibaqashile sithi bayi-security bese kwabona bangakwazi ukumbona loyo muntu okusho ukuthi abawenzanga umsebenzi kusho ukuthi abamseshanga loyo muntu now in as much as sisucela umphakathi nalaba bethu esibaqashile esibakhokhelayo kuzofuna sibheke ukuthi kanti bona umsebenzi bawenza kanjani uma ngabe sizofika kwi-situation esinje abantu esibasiqashile kwi-security asibaqashele ukuthi abame esangweni sibaqashele ukuthi babheke ukuthi umuntu ongenayo uphetheni akanaso yini isikhali but sibaqashele ukuthi baprotecte abasebenzi bezempilo as well abangaphakathi so kubalekile-ke ukuthi konke lokho kwenzeke sikwazi ukuthi sibambisane uyabona nje emhlanganweni wokugcina ngizwile kuthiwa umphathi we-security company owayethunyiwe wathi impela sekuxoxa wathi hayi impela nathi security siyayidinga la esibhedlela ngathwala izandla ekhanda ukuthi kanjani manje usedinga yini security vele security hayi konakele wabona ukuthi actually kunenkinga kodwa ke sizokubuka konke siyakubuka esadini labasebenzi siyaxoxa nomphakathi sizayixoxa futhi naleya laba esibaqashile ukuthi abagade abasebenzi bethu. Khumbuzisa kumlaleli igama lohlelo KZNHealthChat.gov umnyango wezempilo KwaZulu-Natal okulethela ezishisa ibunzi eminyangweni senzela ukuthi nawe ekhaya ukwazi ukuba ingxenye yezinto ezisuke zenzeka ngenzela ukuthi uhlele ekhaya uyezwa kuthiwa konakele bememeza abantu siyakwazi ukuletha uNgqongqoshe akwazi ukuyichaza leyo nkinga leyo. Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ubathatha serious kakhulu abantu abalalela uhlelo lethu ingakho njalo uhlala usilethela ingcepheshi nabantu
abamkantshubomvu kodwa ubuthe ngaphambi kwasiqala uxoxa nodokotela noma ungcweti wethu uzofisa ukuthi uCEO wesibhedlela udokotela Dlangisa eze la ngaphambili akethi nayo kusibingelela ebese sixoxela ngoba isibhedlela lesi esidume kakhulu la eThekwini otholti kwesinye isikhathi umuntu uthe izele eBhishi nje ethi hawu uyazi ngisale sengidlula la isibhedlela ngoba sengilinyazwe isihlabathi solwandle ngingene nje ngitheleke ngaphakathi siyathemba ukuthi udokotela uzokwazi ukuthi esasondela yes uzosichazela ukuthi abantu abeza esibhedlela lesi ngoba i-regional hospital lesi abantu abanjani nabantu abanjani okufanele bakwazi ukuthi bayifikele siyachaza lokhu ngoba njengoba sazi ukuthi izibhedlela zinamazinga ahlukene sine district hospital sibe ne regional hospital umehluko phakathi kwale ibhedlela zombili ukuthi imaphi ama services akhona kwi district imaphi akhona kwi regional hospital iphindi ibheke nokuthi imaphi ama specialist akhona kwi district naphinda abakhona kwi regional hospital kwi regional hospital ama specialist athanda ukuthi abe maningana ingakho siyaye sithi kubalekile ukuthi ilandele lento esibiza ngokuthi referral pattern i-referral pattern ke ithi uma sixoxa umuntu ogulayo uma eqala nje ukugula sicela aqale eclinic so that iclinic uma sim-assessa iyazi ukuthi isigulo sakhe sikwi-level yokuthi ayesibhedlela lesi singaphezulwana nje kweclinic noma ayesibhedlela esinochwepheshe lapho uDr Dlangisa ezobe ekhuluma khona so siyafisa nje uDr Dlangisa akukhulumise lokho but engakangeni ngiyafisa nanokuchaza ukuthi i-Addington njengesibhedlela uyabona ngiyibukela phezulu isike yaba nezinkinga eziningi ngathi ngifika nje ngo2019 inga yokuqala nje mhlawumbe noma yesibili ngoba yokuqala kwake yase Arkhekhan ama lift babudlangisa ase-Addington so selongo ngafika sikhuluma indaba yama lift kodwa ke ngiyafisa ukusho ngokukhulu ukujabula ukuthi out of ama lift awu16 esinawo awu10 onke aselungisiwe awu10 onke asekomishiniwe aseyasebenza now kuyakutshela ukuthi njengoba sasilokhu sithi siyawalungisa sasingaqamba amanga ikhona ngempela inkinga yokuthi abantu ababalungisayo asazi noma kwakushoda iskill noma kwakushoda i-equipment kuze kwalandwa abantu akuyibona bona abawakhaya eChina uyabona nje njengoba sesino10 ususheshe waphela nje ingoba saze sathi kubona cha sesikhathele ukunikhokhela into engekho it's either niyawakhipha ama lift enu noma nilanda abantu abawenzile bafika ngempela bawalungisa within isikhathi esincane sekushoda u6 ke wama lift u2 omunye kulawo ma lift ukuthi kungenzeka by April sibe sesiwathola noma ke oza kwethu laba bakade bewalungisa beshesha baseChina sebehambile nethemba ke kodwa ukuthi ngoApril kuzobe kusekhona then lo munye u4 sobe sesiwenza ngefinancial year elandelayo ngoba phela imali nayo ayikho kakhulu asikwazi ukwenza yonke into kanye so siyakujabulela ke lokho ingakho ngicabanga ukuthi nezinkinga ezinkulu sezehlile kancane in terms of ama lifts ngoba at least umuntu no10 osebenzayo omusha ngoba hayi ukuthi uyasebenza nje kuphela ama lift amasha out of 16 kusho ukuthi iflow iba ngcono esibhedlela kube nokusebenza kube ngconywana so uDr Dlangisa ke uzobe sesikhokhela ukuthi hayi esakhe isibhedlela ke sisebenza kanjani emva kwama interviews onke afike ngoba lento yokuba ne lift entsha ngqongqoshe ukuthi ungena kwi lift uvela usinde nje usala usujika usubuyele emva ungasangenanga nangaphakathi usindise ukuthi lift iyaphila ngoba ngiyakhumbula abeindaba bebefika njalo la kuthi nenkinga zama lift angazi yini bengasazivakasheli ke ngoba sesebenza ama lift kodwa bebefika njalo besifonele ngathi ngiyafona ngelanga kwashiyo kwathiwa hayi enye lift isijikile isibuyela phesheya kwezilwandle ngenxa ka COVID ayikwazi ukungena kwiqhathi engaboni nje nalibhece silithwele kunzima cha asikubingelele dokotela sithi sawubona ngibingelele nabalaleli umsakazo wethu noma uhlelo lwe-TV wethu ngiyabonga kafushane nje awusithi phaqaphaqa usasinikile ingqikithi yonke ungqongqoshe sekuhamba kanjani manje abe ukusebenza kuyaflowa kahle yonke into ihamba kahle sibonge kakhulu eminyangweni wezempilo eKZN ukhokhelwa umama ungqongqoshe wethu ngoba ukusukela nje ama lift ecommissioniwe sesisebenza kangcono kakhulu sekukhona improvement kakhulu ama patients ethu akasakhalazi asenawo ama patients ukuthi wavalelwe i-lift noma kuthiwa ke i turnaround time makuthiwa kukhona i-lift ethe yama ngoba phela
i-mechanical error ingaba khona lapha nalapha kodwa i-turnaround time is less than an hour so kuze kube manje there is a great improvement. Our patients are happy, i-staff si happy. Ngiyethemba ukuthi akusaphinde kube khona umsindo othinta ama-lift. Ngiyathemba ukuthi njengesibhedlela esiseBhishi la nje wonke umuntu oyiphumela ethi yolula inyawo mayethi inhla hawu sekunesibhedlela ukwayichaza ke uMEC indaba ye-referral system anakho ukuhlushwa abantu mhlawumbe abavele bengene sebephoseka nje ngoba ngiyathemba ukuthi nabantu ekumele niqikelele kakhulu futhi nayo into ukuthi ningagcina phela senisebenza ningasekho kulokhu neneni kubekelwe ngokwe-referral system nina nikuphi ngokusebenza ingxaki yokuthi abantu bavele bephoseke mina ngake ngaqhwejwa isihlabathi la ngithi ngiyabhukuda olwandle ngase ngibheka noma yini nje ngingangena kuyo ngathi awunanga sisibhedlela ngangisho ukutheleka phansi hayi kama-security asengichazela ukuthi hayi cha ngeke phela ulethe ukwebheka nje la awushone ngale endaweni ethile but ithini into ye-referral system la Angibonge bamaphisa kulokho. Njengoba ungqongqoshe beseshilo we are a regional hospital okusho ukuthi we are a second level hospital. Ngezansi kwethu kukhona ama district hospitals okufanele ukuthi ngaba iwona athatha ama patients from uPHC. Kodwa ke la eThekwini sinenkinga yokuthi amaningi kakhulu ama district hospitals. Kodwa thina njenge Eddington Hospital sitraina izindawo ezifana neNorth kusuka osindisweni irefera kithi kube iMahatma Gandhi ngoba iMahatma Gandhi ayona i-regional hospital ngokuphelele kunama services afana nama surgical services nama orthopedic services kufanele abuye arefeywe eEddington khona la edrobheni futhi ngenxa yokuthi iKing Edward isi fully tertiary hospital so ama services amaningi abeya eKing Edward from kwaMashu CHC nase King Dinuzulu Hospital njengamanje aseza la eEddington Hospital so kusho ukuthi sitraina neKing Dinuzulu Hospital neWentworth Hospital and ne South nje yonke bese kuzothi ke ama services afana ne-oncology services njengoba sazi ukuthi KZN there are only 3 currently ama services ama oncology hospitals akhona are fully under government ingayibali iNorth partially under government and also sponsored by the private sector so Eddington is one of those hospitals we are getting ama referrals again from iNkosi Albert Lthuli ngoba sisebenza as a complex ngqongqoshe bese ke uchaza ukuthi usize ngapha ondini usize impela so sisebenza as a complex neInkosi Albert Lthuli ama patients ethu aqala eNkosi Albert Lthuli abese down refer eza eEddington Hospital absolutely no so eEddington Hospital is a regional hospital in a full package of regional services in general so where we have ama specialists kuma fields mainly pediatrics okulabo abasebenza ngeingane kube isurgery kube internal medicine kube ONG kukhona neorthopedics so in general we have ama specialist services that we render kulawo ma fields ayisibhedlela esikhulu lesi siyisibhedlela sesinye sesibhedlela ezinkulu eKZN uyabona ukuthi ufuna simakhele uhlelo nje akazoxoxa ngesibhedlela sakhe uxoxa manje uyambona ufuna ukuludla lonke uhlelo lwakho kanti benithi akabingelele ukamera akasivezele nabo abaphathi besibhedlela sibabone bephakamise isandla nje bethi shine baningi abaphathi laba ubakhiphe bonke umphathisa abaphathi besibhedlela abavele abaphathi beyibhedlela nabo ke yasibona ke isibhedlela siphethwe kabi lapha siphethwe kakhulu lapha bahamba naye kuDokotela Dlangisi siyabonga kakhulu dokotela ngibonga kakhulu ngiyabonga nakunqonqoshe thank you sizothatha leli thuba ke sidlule ngejubane ke nje babesishilo ukuthi ke kulolu hlelo sinithatha serious kakhulu masinilethela abantu asilethi nje abantu uyabona sithatha oyingcwepheshe umuntu ongeke uhlangane naye ngisho epassage yabona ke ngqongqoshe lele ubungicorrecta lona neurologist lifuna ugwinya umoya leli gama alifuni ukuthi ulisho bese ubamba umoya ulidedele ulisho ngathi uyahamba ukhulula umoya ngoba lapha emapassage emedunze sasinakho lento le yokulisho kuzisho lezinto kuukuthi kabanye bethu abaye eklasini sila epassage ngiyangibachazele mase bengibiza kodokotela ngithi hayi ngangisuke ngiyobheka umuntu nganginomuntu engangizwana naye lapha ngangisuke ngoyibhekela yena mina emedunze ubezwe bexoxa bodwa bethi neurologist bese ungamuzwa kahle yes khona ungamuzwa ukuthi injection ngabuyela emakhaya nami ngayixoxa indaba ethi I know you see injection ngaliphakamisa leli gama ngaliqinisa endangifake intweni ngaleso sikhathi dokotela asibingelele sithi siyakwemukela ohlelweni ngiyabonga baba ngibingelele noNgqongqoshe nabalaleli bonke masithola ithuba elifana naleli ukuthi sithole ochwepheshe abafana nani Ngqongqoshe ngezwe kuthiwa waba oqala singasho ukuthi oqala wesifazane uwesiqala ukuba umuntu omnyama
ukuthi athole lezi ziqu lezi ezifana nalezi abanye bakhona bazama baphela endleleni yalazi liqo saphela endleleni baningi abaphela endleleni kodwa yena wayibamba mawumbuka futhi umuntu osemusha we are very proud of ogogodile you know uma sithi kwi province yaKwaZulu Natal i-government sector iyona nama-specialist amaningi sisho abantu abanje kuyangijabulisa kakhulu ukubona abantu abasha kodwa abakithi ikakhulukazi ngoba kwenza ukuthi nezingane zethu esizikhulisayo ezamantombazane kakhulukazi but ingane nje general zikwazi ukuthi zibukele kunina you know uma ngabe udinga umuntu ozoba i-role model yes uyababona abantu babona ku TV ubabona but uyamfuna nozokwazi uku-associate naye uyabona nesithakazelo nje uyabona ukuthi umuntu ingane yakwaShezi ehlele ekhaya namhlanje silalele nesizwayo iyabona ukuthi hawu kenzeka lento nangu nje usigananda nawe khona so siyabonga kakhulu and congratulations ngomsebenzi owenzayo usengasizakala ke nalo ngqongqoshe makuthi iyakaShezi kodwa ayiphasi ayibonta ayakusiya kaShezi ngoba aphasa ayakusazi ke lapho cha dadewethu kuyosilekelela ukuthi ke usithathe nje through ukuthi ubani usuka kuphi ngoba ngize ngamtshela sixoxa ngaphandle la ngqongqoshe ngathi uyazi nje mangithola mina kunomuntu wasemlazi noma wakwaNongoma noma wakwaSefrayeni okwazile ukuphumelela wala ukhona kuyangigqugquzela nami ngisekhaya nginesifiso ukuthi ngelanga nami ngifunde ngibe udokotela ogogode wazi wafika la ufike khona mhlambe nje uqala usitshela ukuthi ena ubani usuka kuphi ekhaya ukuze sibe abantu abaqondayo ukuthi ubani Okay, ngiyabonga kakhulu. So igama lami nguNomusa Shezi. So obviously ngihamba ngo Dr Shezi emsebenzini. Ekhaya iseMaritzburg. Ngikhulele khona nje just an hour from la eThekwini. Ngafunda ePietermaritzburg Girls High. And obviously ngiyayithanda iprovince yami ngoba ke iundergrad yami ukufundela uba udokotela ngifundela UKZN. Okay. Ngasebenza kwaNongoma for i-community service yami and then ngase ngaspecialize la. eBenedictine Hospital. Absolutely. Ngo-2011, yes. Uma phisa umuntu wakaNongoma manje uhambe ngathi angahlala egqoka isayini Nongoma. Ngiyajabula nje makuthi kanti uNongoma usukhiqize abantu abafana nawe. Absolutely. And then ke mhlambe omunye ke umuntu angayibuza ukuthi mhlambe usalisa usitshela eminyangweni njengamanje wenzani ukuphi. Oh, okay. So ke i-discipline yami ngiyi-neurosurgeon. Absolutely. So sihlukile from Yazwa lisho kanjani ngqongqoshe ngicela liphindele igama awuliphinde i-neurosurgeon. Absolutely. Ufuna kunyuke mawuya khona neurosurgeon. Ehlukile kwi-neurologist. So i-neurologist odokotela abalapha ubuchopho ngamaphilisi. Mina ngodokotela abalapha ubuchopho nomgogodla ngokuhlinza. So ke singama-surgeon ahlinza ubuchopho nomgogodla. Absolutely. So ke mawufundela ukuba i-neurosurgeon uqale obviously ufunda ube udokotela o-general iminyaka ewu6 esikoleni. And then ngomthetho wase South Africa wonke umuntu oqeda ukuba udokotela udinga ukwenza u2 years ube intern usebenze ngaphansi kwabanye odokotela. So lapho ke wena ukaNongoma ke cha ngiseMaritzburg lapho umnyaka ewu2 ngijahele kaNongoma. So ke kwenza iminyaka ewu8 uqede uqualify ukwazi uba udokotela independent. Mase ngomthetho wase South Africa futhi ube unyaka owodwa la uyosebenza emphakathini wangakini wenza community service la ngaya khona kwaNongoma. Okwakungakini lapha kwaNongoma. Thathe kanjalo. Absolutely. Then after that ukuze ube specialist uspecialize ekuhlinzeni ubuchopho then ujoina icollege yeSouth Africa. So ayikho attached to university. Iminyaka ewu4 la uspecialize khona ukuba umuntu ozokwenza speciality esithizeni. So esami ngasikhetha kwakuhlinza ubuchopho nomgogodla. Then also wenza i-masters yakho oku i-research. Okufanele uyenze uhambisana nokufundela ukuba i-specialist ngoba kubalekile ukuthi singasebenzi nje ukuhlinza but sifunde nokucabanga ukuthi inkinga eziphethe umphakathi wethu singayixazulula kanjani. So ke senza kokubili uqualify ube i-specialist sokuhlinza plus ube wenze i-masters yakho oyokuba mina yami under i-neurosurgery. So in total kuba iminyaka ewu12 ufunda from the time uqale medical school uze ube i-specialist. Uyazi ngikubuka la bengithi no 18 years kodwa mase ngieda lo 12 ngiyabona ukuthi ngeje umnyango ngoba ayixoxo leyo manje ke omunye kuzoyibuza esekhaya yini ke i-neurosurgeon. So
i-neurosurgeon udokotela njengoba bengishilo ohlinza ubuchopho nomgogodla. Ziningi inkinga ezithinta ubuchopho nomgogodla sisuka lana ekulimaleni so abalimele ebuchopheni njengokushayeka uophe ngasekhanda olimale engozini zemoto aphuka umgogodla uhlukana umgogodla sithina esiuhlanganisayo ngeinsimbi so uhlinza okulimala mase kuba khona lokhu kwezifo ekuthiwa ama-infection amagciwane so ukuba ne-meningitis ugcine ucomplicator udinga ukuhlinzwa ekhanda ithina futhi siyangenelela lapho kube khona mase kuba khona le inkinga esithi ngathini igaxa amathuma i-cancer so i-cancer yobuchopho neyomgogodla nayo ihlinzwa yithina njengodokotela bobuchopho nomgogodla eyogcina eziningi actually but-ke ngizicabanga ukuthi wonke abantu kuze bazi ukuthi sidila nani kukhona nekuthiwa kwama-stroke okuhlangene nathi so umuntu ophe ekhanda ngenxa ye-stroke nathi njengodokotela abahlinzayo ubuchopho nomgogodla siyangenelela lapho sihlinze either singene sikuvule ekhanda sifake izinsimbi zokuvikela ukuthi ungaphinde ube ne-stroke noma sikufake izinsimbi ngaphakathi sihambe ngemithambo yegazi okugcina ke mina engikwenzayo kakhulu okulapha izifo zedumbe ezokuthiwa iParkinson's disease noma i-epilepsy isifo sokudlikiza nakhona siyangenelela lapho into esiyenzayo sifaka izinto ngaphakathi ekhanda ezivikela ukuthi umuntu onedumbe anganyakazi kakhulu agcina ilimaza noma agcine kumsebenzi so ziningi izinto esizenzayo njengodokotela abahlinza ubuchopho nomgogodla mina sengibuka nje isibindi sokukhipha umqondo womuntu niwashe niwuxukuze nenze konke niwuhlinze lento i-procedure ende kuna wonke wakwayenza yokuhlinza umqondo yathatha ama-hour mangaka ngingathi ile ye-DBS ehlangene nokunyakaza ye-movement ye-Parkinson's yedumbe yathatha about 18 hours siqale ekuseni siyenza umuntu ephapheme ngoba masizoyilungisa umuntu siyamdinga ukuthi asitshengise uhlangothi olunganyakazi kahle sibe sifaka izinsimbi zethu and then as kulunga evela nayo ukuthi uyalulama then operation iphele so eyayinde kakhulu yaba 18 hours kodwa normally masikhipha igaxa leke kade ngenza izolo ithatha about 8 hours 6 to 8 hours masiqale ekuseni size siqede ngabo 4-5 so i-average time yokuhlinza ubuchopho leyo nibuka ngamehlo enyama ubuchopho absolutely hayi ngeke ngamane kuyekwe kodwa ke cha ngizokukhumbuzisa ke emlaleli usekhaya ukuthi umhla ka-20 March ngqongqoshe kuba inyanga la kusuke kubungazwa i-World Health Injury Awareness Day lapho ke umhlaba wonke jikelele ngokwembiko ke siphezulu kakhulu isibalo sabantu abashonayo ngenxa yokulimala ekhanda futhi ke kuthiwa u25% wezingane ezineminyaka ewu15 kuya phansi ezishona iminyaka yonke zibulawa ukulimala ekhanda eminye imbiko izilinganisela ku89,000 njalo ngonyaka izigameko zokulimala kwabantu ekhanda lapha eningizimu Afrika ningabantu ke esibathatha ke serious dokotela ingakho namhlanje ke sikulethela njengengcwepheshi ezokwazi ukuthi ke ikisitshelthi ubungozi ke bokulimala ekhanda nokuthi singabona kanjani umuntu uma ukuthi uthema ethu uyalimala kwa affecteka kakhulu into yethi ihambisana nakho ukucelebrate ke noma kubungaza lolu suku lolu lokubhekelela izinto ezisekhanda sicela kusihlebele ukuthi ke kukhona balokhu bebuza nala ku Facebook ukuthi ke ukusiphi isibhedlela ngathi sigcine sikhohliwe kusho ukuthi wena usebenza kuba itshetu la eEddington mhlawumbe awukho la eEddington okwamanje sisodwa isibhedlela eKZN esidila esinama neurosurgeons ise-Albert Luthuli ama-neurosurgeons qualified asebenza kahulumeni awu-6 imina ngedwa wesifazane kukhona nabanye abawu-5 kodwa ke u-HOD wethu uyazama ukuthi si-expand so siyazama ukuthi siye especially ngesidingo seyingozi siyazama ukuvula enye unit eGrace but idinga ke kuqualify more abantu abaningi ukuze sikwazi ukumanage ama-units kodwa kwamanje sisasenkosi Albert Luthuli from eNgwelezane to Port Shepstone to Ladysmith bonke ba-refera khona e-Albert makunenkinga noma eyokulimala noma ye-cancer noma yabantwana ilashwa yithina khona e-Albert Luthuli yes umuntu ko othi mawumtholile uxoxa naye ngqongqoshe kumele usheshise ngoba kungenzeka kungena i-call manje sebemfuna sekhona ayoxhuma ubuchopho lapha noma buthunge sekonakela but ke kuningi abakwenza useshilo wathi ayikuningi abakwenzayo
bayahlakazisa lapha kuyahlangahlangana ikona enye insizwa eyayithi nayo isebenza lapha ebuchosheni kodwa ngizwe ukuthi abantu besifazana nayo inokusitsheti lapha inokufika late ekhama bebuza ukuthi hayi besathi ngobuchopho bese ke but ke yiziphi indlela enyenibone okuyizona abantu abajwayele ukulimala ngazo ekhanda ngiqale nje lana nje ubusishilo ukuthi unfortunately ukulimala kwekhanda is one of the leading causes zokushona nokugula lokho sikubiza ngemorbidity so kukhona inkinga yokuthi umuntu ashone ungcwatshe kube nomuntu ongasekho emphakathini kodwa kuba nenkinga futhi enkulu yokuthi umuntu aphile but kade ezoba umuntu ozokwazi ukusebenza contribute emphakathini agcine sekhubazekile ngobuchopho ukulimala ngekhanda is one of the leading problems la eSouth Africa but not just eSouth Africa internationally indlela zokulimala ke kukaningi ziyahlukaniswa ngegaba zokukhula masibala abantu esibabiza ngama pediatrics aba less than 18 ekakhulu abalimala ngayo ingozini zemoto abantwana bayesikoleni bengagadiwe beqa umgwaqo ingane mayidlala zodwa emgwaqweni abantu abagijima kakhulu endaweni zokuhlala so abantwana bayalimala kakhulu engozini zemoto mase kuba khona between ama-adults esibabiza between age 18 to 55 to 60 kakhulukazi nabo kuba ingozi but bona kuhlangene nama-activities zokuphila ukuphuza bashakulwe udrive under influence yotshwala udrive uspida leyo age group between 18 to 60 kakhulukazi balimala engozini zemoto ikakhulukazi balimala ngokushayana ngokulimala ngoba interaction notshwala kakhulu then mase kuba between age ka 60 and above bona nabo basasengcupheleni yokulimala but bona inkinga zabo zijwayele ukubangwa ukuwa so abadingi ukuthi kube ingozi yemoto iaccident enkulu noma ukushawa umuntu because of ukukhula nokuba frail komzimba even if bewile bekribhekile endlini kungenzeka ukuthi babe nenkinga babe ne-injury ekhanda ngizwe la kuthiwa ngisho abadlali labebhola kunye ngokuheda nje ibhola njalo kuyenzeka agcine ikhanda lelicracker sekufuneni yolithunga nalo cha hayi ukuthi licracker but ikhona ingozi so ke masihlukanisa ukugula kwekhanda noma ukulimala kwekhanda siyakuhlukanisa sithi ku mild ku moderate ku severe okumild iloko sibiza ngeconcussion sonke sake sashayeka sadlala uze ngathi unenzululwane nje engathi kuba mnyamana masikuyalulama isiyezana yes so loko kuyabangela especially abadlala irugby kufundelwe kakhulu phesheya kakhulu ifootball la kune contact la abafana mabedlala beshayana kakhulu it's not a problem makwenzeke kanye but iproblem nesoccer ibhola njalo uma udlala uprofessional njalo ibhola liyakushaya at least once ngesonto icontinuous damage even if imild ungaqulekanga ungadinganga ukuhlinzwa over isikhathi eside iyabangela ukuthi ube nenkinga so nazo it is something ebalekile emphakathini ngoba thina njengodokotela abahlinza ubuchopho unfortunately sibona kuphela lokho kusivie la abantu bedinga udokotela ukuthi abahlinze but emakhaya othisha ezikoleni ingane mayidlala uthola ukuthi umntwana kade edlala mase ngathi uba nesiyeza aquleke ubalekile ukuthi simgade lo muntu angaphinda abuye ladlale because the more eshayeka edlala ibhola eshayeka i-damage ya-accumulator and then ungaba umntwana kade right ehlakaniphile uthola ukuthi useyafail esikoleni uthola ukuthi useyashintsha i-personality even if engakaze ahlinzwe ngike ngezwe uthintwa nezidakamizwa ukuthi nazo zinayo indima ethile ezidlalayo ingakanani indima ezidlalayo ukulimaza nje kakhulukazi ubuchopho lobuhlala ubuhlinza inkulu kakhulu mangase ngisho nje isizekelo engasho ukuthi si-anecdotal ngonyaka odlule ka-2020 ngesikhathi kuvaliwe utshwala thina njengodokotela abahlinza ubuchopho sibona ushintsho olukhulu in terms of abantu abafikayo esibhedlela because unfortunately utshwala nezidakamizwa zinciphisa indlela ukuthi abantu bacabange benza izinto uma usengqondweni obungeke uzenze njengokungena ungena emotweni udrive wazi ukuthi ingqondo ayikho fully capable ukuvika ingozi so lezo izidakamizwa notshwala zi-influence ukuthi abantu benza ingozi eziningi zenza ukuthi umuntu ayibone isigora alwe noma obengenazana ayibone isigora maselwa nabantu abazomlimaza ke so ke sike sithola ukuthi abantu kade bethi ngigwazo umngani wami ngishawa umngani wami uma ubuza umngani akhe ngakushaya kanjani but obviously mawuphuzile ijudgment yakho uyehla so ke sasabona thina umehluko omkhulu mase kuvala utshwala ukuthi abantu bayayiphatha kahle
kahle ngoba akusho ukuthi mawuse KZN vele unodlame but ilezi dakamizwa notshwala ezinfluenceayo zinyusa amathuba okulimala. Nangu uthola ulwazi ethi ucela ukuyizwela naye umdlalosi usemoyeni sawubona. Hawu sekuze kwashawa inetwork. Cha nangingqongqosha unombuzo naye. Kade ngifuna ukuthi Dr. Shez ngicabanga ukuthi ngonyaka odlule ngo2020 sake sa refer case sathola icomplaint yokuthi kunengane egwaziwe ekhanda eyayise eHerigwala yayise Herigwala Hospital and kwacaca ukuthi kufuna izekunini and ifamily yayo yayisicabanga ukuthi ngoba manje anitholakala ocingweni sebayajika nayo santhinta nayithola ingane ngoba ummese wawuhlele ekhanda yes angazi noma uyayikhumbula yini leyo case iyayibuhlungu kakhulu ziningi ingqongqoshe kodwa ke ngingayivuma ukuthi ziningi indlela zokulimala so ke lezi esijwayeli laba abashayisekile emotweni kwalimala ubuchopho but ukugwazwa ummeso mawusele ekhanda awufanele ukhiphe wena endlini ngoba usuku ungene ngaphakathi ebuchopheni so siyaba accepta ama patient ukuthi sobahlinza. Unfortunately ingqinamba esinayo kakhulu njengoba bese ngishilo ukuthi sibancane siservisa iprovince yonke sine limitation yembhede so imbhede yethu elapha esihlinza ngayo abantwana iu18 singalaphi kuphela ubuchopho kuphela in terms of trauma but sinalabo abanama cancer sinalabo abanenkinga yamanzi ekhanda so kuyenzeka kwesinye isikhathi sithi singasho ukuthi umuntu siyamnqaba sithi akalinde kancane esibhedlela singasekhaya while is discharge lo ukuze sikwazi ukuaccepta ipatient so ngiyazi ukuthi umphakathi mawusifonela nodokotela ngaphandle bayathanda ukuthi asithanda ukubamba ingcingo but the problem is that mawudokotela yedwa lakho on call kule weekend uzobe bamba ingcingo from Ladysmith to Ngolezane to Newcastle and at any given time is nembhede ICU ewu16 sinembhede yasemawodini nayo limited so we have to calculate ukuthi ubani osengcupheni yokushona ukuze sithi wona woza sophulisa umphefumulo wakho omunye mhlawumbe alinda usuku olodwa omunye agcine elinda insukwana up until sikwazi ukuba nombhede akwazi ukuaccept. Sure hayi ngiyabona ukuthi isikhathi asisazivumeli ngomele ngelanga sikuthole futhi ukuze silende kodwa umlayezo nje ungawudlulisela emphakathini ukuze siavoid ukulimala ekhanda ngoba usushilo kunobungozi omgakanani yiziphi izinto eneni baqaphe ngazo ukuthi ubuchopho uze bungahlali bulimali eqaphela lokho ngobona yokudla kufanele ngidle uze ubuchopho bami bungalimali usushile ngeyigora ngiyababona nje abantu baningi abayibona bezigora mase bephuzile sengiyayibona ukuthi isukaphi into sechazile kudokotela ubugora beni busuka la ekuboneni ngazi ukuthi sebambe belwa yonke indawo le kodwa umlayezo ongawusho kumuntu njengamanje kufanele aqikelele ukuphila kobuchopho umlayezo engawusho emphakathini wakithi is that ukulimala njengoba bese ngishilo kumbi vele umuntu umeshonile but kunomphumela omubi kakhulu nasemphakathini nasemndenini umuntu even if engashona ngelimalile esekhubazekile ngobuchopho umntwana omncane masingamthatha nje umntwana ona 8 years eshayiswa imoto kade igijima emphakathini affecting nje ukuthi umntwana ngeke sakwazi ukufunda kusho ukuthi lo mntwana uzodinga umuntu ozomnakekela impilo yakhe yonke kusho ukuthi lo mntwana ngeke sakwazi ukuthi ayosebenza ayiphilele uyodinga umuntu ohleze emnakekela so into ebalekile ngama head injuries ngokulimala kwekhanda ukuthi sinakekelane because ku affecta not just unamhlanje ukuthi awushonanga uyaphila but ikusasa lakho kukhona futhi akubalekile ukuthi akhona ama services okulekelela umphakathi ma umuntu kade limele njengoba bengishilo ukuthi akukona kuphela ukuthi udinga ukuhlinzwa lokho kumild njengokuthi ube neconcussion uquleke uyaba nemphumela ukuthi uphathwe ikhanda emndenini wakho bakubona ushintshile kade umuntu othulayo usunodlame umndeni wakho kubalekile ukuthi uyayibhedlela ngoba sikhona njengodokotela abahlinzayo kukhona ama psychologist abakwazi ukulekelela because you can have ama changes ku personality yakho azokwenza ukuthi kade umuntu ohlakaniphile ube nama anger issues ugcina ushaya abantu kanti it's not because ngihlezi ngitshela abazali emapatient nami ukuthi akho umntwana ozalwe namademoni okufanele umshaye uzumlengise sometimes umntwana usuke nenkinga ekhanda edinga umuntu ofundele ozokwazi ukuthi amlaphe enze behavioral therapy then umntwana akwazi ukubuyela esikoleni so singatreat ukulimala ngekhanda sithi mawusulimela usukhubazekile kwezinye izinto siyakwazi ukuthi siyilulamise umntwana simtrain aphindele esikoleni absolutely ngicela ukukushayela ihlombe nje ngizwile kuthiwa waba uqala kwabakithi ukuphumelela iyayithini into lapho ngalesa sikhathi ngo2017 ngangokuqala wesifazane onsundu eKZN uqualify njenge neurosurgeon yebo but ke okuhle
okuhle engakuncomela u-Department of Health wethu is that sebebakhona abesifazane abanye emva kwami abatrainayo. Absolutely. Ngicabanga ukuthi njengamanje sesitraina abawu5. Yeah. And then ke ozakwethu banye ngababala abaphuma eMaritzburg uNqobile Thango uqualified eCape Town but naye waqualify ngo2018 nomthandazo naye oqualify eJoburg but we are both from KZN eMaritzburg and ingqongqoshe uzoyinothisa ke lento uthi ke uyakhumbula nathi le emakhaya kwakuthiwa mawunenkinga la ekhanda kwakubalwa indawo ezimbili kwakubalwa eMaritzburg bese kubalwa neMadade akuthusi ke hayi 40 neBenetton manje akuthusi ke abantu abasondelene nalezi zinto mabele kube qhamuke ngapho ba kungenzeka ukuthi kwakuvele kuyinto ehamba nakho angikho ke kodwa lapho cha asibonge kakhulu dadewethu ukuqhuquzela ke nje osekhaya ofisayo ukuyenza lento ba uyasho ukuthi nishodile awumnike nje ukuqhuquzela okufishana engakusho kakhulu is that ayikho into ekuvimbela ukuthi ube yispecialist eKZN yeah maningi amathuba uhulumeni wethu unalento ekuthiwa equity okusho ukuthi mawufundile wayo apply uzothola umsebenzi. Absolutely. Into evame ukuvimbela abantu kakhulu ukusaba ungaziboni nami ngesikhathi ngisafunda kwangekho umuntu osifazane engangikwazi ukumbona engangikwazi ukuthi mangikhala engekaza ngijaje ukuthi ngikhalelani ngoba kunzima. So into engayisho especially kwabesifazane is that there are a lot of people aba willing ukumentorisha ukufundisa ukulekelela esikoleni sami ngisafunda high school kwakhona into ekuthiwa work experience into esusa lo lento engathi khona izulu elenzakalayo mawudokotela ohlinzayo uhambe nje grade 11 uye esibhedlela esingasekhaya ucela udokotela ngicela ukuhlala nawe nje ngibone ukuthi kwenzakalani once une work experience upass matric obviously ufanele uqale medical school into ngobudokotela angivamile ukuthi ngithi ukuhlakanipha ngithi ukuphikelela because iminyaka eminingi mawufuna into esheshayo izoshesha ikunikeza imali ya u3 years wenza i-degree noma i-diploma but ka medicine uyafaka iminyaka ewu6 uyafaka iminyaka ewu6 ufundela ukuba udokotela ogeneral uyafaka iminyaka ewu4 njengoba bese ngishilo ukuba i-specialist but into enhle ukuthi you will always have umsebenzi mawudokotela makuthiwa abanye abantu bayafesa iyaphela umsebenzi ka medicine asinayo leyo nkinga ngoba nathi lokusigulile asidlale absolutely so umkhakha engagqugquzela especially abesifazane ukuthi siyabadinga kakhulu ka neurosurgery njengoba ngisho ukuthi into enhle esengiyibonile from 2016 going forward baningi abesifazane asabefunda abaka qualify but within the next 2 years bazobe bekhiqizwa nabo beba ama specialist. Isikhathi sethu kade siphele kodwa kumnandi nje ukulalela uDokotela uMashezi ngqongqoshe isikhathi asisekho sicela usigoqele uhlelo. Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge kuDokotela uShezi you know umlalela ekhuluma you understand ukuthi thina njengabantu abamnyama asinalo asivamile ukuba nefa but education lona ifa lethu esinalo noma bekhona baba nalifa ababaningi nalo futhi alivamile ukuthi libe liningi. So uma ngabe siyithatha ngokuba serious into yokufunda necommitment njengobusho siyathemba ukuthi isizwe sethu sizophucuka and sizothuthuka moving forward. So siyabonga kakhulu ngomsebenzi owenzayo siyazi ukuthi commitment i-commitment engagcina ekutheni ufunde 12 years but ethi nanoma ngabe ukuphi lapho khona kwesinye isikhathi uma sekunenkinga kufanele ukuthi ubuye ufonelwe ubuye uzosiza and you still do that. So siyabonga kakhulu and siyabonga nakubo bonke abasilalelayo emakhaya nabafona bengicabanga ukuthi bazofona ke bebuza uDokotela imibuzo few hayi ukuthi ingqondo iqashe kakhulu ngqongqoshe ingqondo ngeke awukho umbuzo nawo ngqondo ile kude akekho kwayibona ngamehlo akekho nofisa ukuthi ivule yebo kodwa ke kubaluleke ukuthi uma bekhona sibabuza imibuzo ehlukene kufundwa kanjani wenze njani nje just life experience ngoba njengoba esho kubalekile ukuthi ube nomuntu okumentorishayo but na uthola ithuba lokubuza nokucaciseleke aselithathe lelo thuba. Siyabonga kakhulu kodwa mawukuthi ke mhlawumbe unayo imibuzo ongaba nayo kuDokotela ungasithumelela kwi-Facebook page yethu at Department of Health KwaZulu-Natal sizomdlulisela udadewethu noma engahlinzi umuntu uyakwazi aphendula siphendule kodwa ingxaki iba lama isalibe lokuwasha mhlawumbe ingqondo lapha ebawasha ubuchopho ebafake yonke insipho la ixokuze uphuma usulight. Sibonge kakhulu ngohlelo kulolu hlelo lasivalelise sithi kulungile ke bye.